Alright-ke mbukeli, umkhwenyana wethu wosuku okuNkosinathi wakwaMchunu. Uthe nje qaphu wasebeka nakufisayo emshadweni wabo noMaNtuli. Uthena ufisa bebambisane futhi behloniphane ngokuya phambili nempilo. Mina-ke mbukeli nethimba ngicela ukunithatha ke siyobona udade wabo kamakoti okungududu wakwaNtuli. Naye uzothi qaphu abeke nesifiso akufisela usibaru wakhe okuNkosinathi Mchunu kanye nodade wabo okuGugu wakwaNtuli. Igama lami ngoDudu ngwakaNtuli, ngihlala enseleni ngokokuhlala. La esikhona njengamanje siseNgwelezane eNewtown. Usuku olukhulu-ke namhlanje luka sisi wami uGugu wakaNtuli benosibaru Nkosinathi Mchunu. Engizobafisela khona namhlanje ukuthi ngibafisela impilo ende enenjabulo. Kuningi bekwenzeka bewa bevuka ndawonye behlanganiswa lokho nalokho, kodwa nje bakwazile ukuyibamba kwaze kwafika osukwini namhlanje. Ngiyacela ukuthi-ke beqhubeke njalo beyibambe noma ishisa, bephinde beqhubeke beyibambe. Ngenze ngisho ukuthi intsha kuyena impilo akazoyiphila, impilo vele bekade eyiphila kodwa usezo-improve more lokho ade kwenza la kaMchunu. Lokho ade kwenza la kaMchunu aqhubeke ahloniphe oskwiza bakhe njengoba ade bahlonipha, ebathatha isokosisi bakhe, omalume ebahloniphe, konke nje ade kwenza la kaMchunu. Ngiyacela ukuthi kuqhubeke kwenzeke kanjalo. Kanti-ke mbukeli, sithe masikhuluma nomakoti wethu wosuku simbuza nje ukuthi ubani afisa ukuthi bekhulumela abangani. Uvele wathi cha, ngisacela ningilandela uMshado kaMpanza ongumngani wakhe futhi ongabeka kangcono ngaye. Ake sihambe-ke siyokhuluma noMshado kaMpanza okungumngani kasisi okanye kamakoti okunguGugu wakwaNtuli. Lona okhulumayo uMshado wakaMpanza enseleni. Lo esinaye namhlanje umngani. Amazwi nje engifisa ukumupha wona awumphako wakhe, ngifisa ukumazisa ukuthi azayiphathe kahle lapha ayakhona, amphathe kahle umyeni wakhe, amthande umyeni wakhe, ahloniphe futhi lapha ayakhona, asakhele inkonzo enhle emzini, angamphakameli umkhwenyana. Ehlezi ethobile kumkhwenyana. Siyamwelkhama kwiMamaland. Umyalezo engabapha wona nje abafowethu abalingana naye ukuthi nje kufanele kuhloniphe. Inhlonipho kahle kahle ebalulekile. Umuntu uzakhela yena umuzi wakhe ukuthi ahloniphe wonke umuntu nothando-ke, athanda abanye abantu. Alright-ke mbukeli, ngiyathemba ukuthokozele ukubona izikhulumi zethu zosuku kanye nosingabo bekhuluma mayelana nosuku labo. Njengamanje-ke mbukeli, ngicela ukukuthatha-ke ngikuse kuvuthondaba lomcimbi la uzobe usubona khona-ke zipitelana zonke zithe ezinye izindala zombili esayidini lakamakoti nasesayidini lakamkhwenyana esigcawini phela khiphani ukusa. Ake sihambe-ke siyobona esigcawini.
Ikalamva Films.